Lokuqala nelesibili. Manje ke nazo ke izathu ezenza ukubathi akakhishwe phambili. Manje ke uthi lapha umbuso uhlulekile ukunikeza ubufakazi oqanda ikhanda bokuthi ngempela uyanindeka kuleli cala eshiwoyo ngesizathu sokuthi ummeli wakhe uthi la ugijima imibono emibili mayelana uma sibheka ngegama okuyilona elenza ukuthi aboshwe ngoba wathi azikhale. Lapha-ke ithi-ke okwesibili akubekayo ukuthi umbuso uhlulekile ukuthi unikeze ubufakazi obuqanda ikhanda mayelana namacala la okuthiwa uwenzile. Kanti-ke okwesithathu ukuthi yena uma kuthiwa wephula umgomo wembandela wahamba kungafanelanga ahambe ube nalo iphepha mvume lokuthi angasuka la aye le. Kuleli-ke lesithathu kwabe sekuthiwa inkantolo yona ezothatha isinqumo. Manje-ke uye wakuphikisa-ke lokho umshushisi ukuthi akhishwe phambili kuwo wonke lamacala. Uye-ke wakhuluma-ke uma ekhuluma kude kakhulu akhulumile kodwa kuqoshiwe khona. Kodwa-ke kukho konke asethe wakukhuluma inkantolo yona-ke ebesiphuma nakho nakho. Manje-ke uthi-ke uma esesho umshushisi uthi yena ngaso sonke isikhathi leli gama elithi ayikhali kusho ukuthi kusuke kufanele ngempela kube khona into eyenzakalayo. Kodwa-ke manje inkantolo yona uthi-ke lapha kodwa-ke kubonakala sengathi inkantolo uma yona-ke izobe seyithatha isinqumo izobe seyingezelelwa noma igqugumezelwa ingenxa yesimo sepolitiki ngaleso sikhathi. Uthi-ke ngesikhathi-ke umshushisi uthi ngesikhathi-ke ekhuluma umfukamacingwane enkulumeni yakhe yonke waye eqaphelisa noma eqwashisa umbuso eqwashisa ngokunjalo nabezomthetho ukuthi okuzokwehlakala noma okuzokwenzeka kufanele kubekwe emagxalabeni abo. Uthi-ke umshushisi-ke iphepha mvume leli ayeliphethe lalingakhishwanga ngendlela noma ngesimo okufanele kukhishwe lawo maphepha gunya futhi lalingamvikeli ukuthi yena uma ehamba avikeleke njengoba kwakulayela umthetho. Charge of any offense of which he may be convicted on the charge, he may retain a verdict of not guilty.
Ikelelo lohloniphekile ngokomthetho wekhulu namashumi ayisikhombisa nane womthetho wenkulungwane namakhulu ayishagalolunye namashumi ayisikhombisa nesikhombisa wezomthetho kwamacala uthi uma nxashana sekunikezwe ubufakazi bonke enkantolo bese-ke umbuso uvala icala bese kubonakala ukuthi ngempela ayikho inkantolo kuleli lengabadi engathola umsolwa enecala kumele ukuthi inkundla nayo bisimkhulula kulawo macala okusuke kuthiwe ubhekene nawo. Right, so the application for the discharge in terms of section 174 is generally premised on the argument that the state failed to do the following. One, to prove the elements of the offense at law, and two, present evidence that will support the possibility of the conviction at all. And three, to present evidence that can provide such evidence is not proven right into my Ikelelo lohloniphekile lapha lesi sicelo sifakwa nje ingoba kuyacaca ukuthi la umbuso uhlulekile ukunikeza ubufakazi lobo bufakazi obunganikeza inkundla amandla ukuthi uma isicubungula ipaninga bese ikwazi ukuphuma nesinqumo okuyisona sona kanti-ke nobufakazi abuzange bube khona obuye babekwa phambi kwenkantolo obebumninda umfuma amacikwana ukuthi naye iqobo lwakhe kungamele ukuba asukume azozikhulumela aziphendulele ngalokho kushiwo kuye. I have no doubt that this person, whether or not he is entitled to discharge a proof of the case for the prosecution, if there is no possibility of the conviction under the evidence of the Ikelelo lohloniphekile icaphunayo lapho-ke ulubhaqa ayibhekene khona nombuso ithi lapha inkantolo ehlezi yamajaji yakusho yakubeka wacaca bha ukuthi-ke uma nxashana kungukuthi umsolwa ubekade enindwa ngecala lelo cala anindwa ngalo ayikho into emphoqayo ukuthi bese zongena ebhokisini bese ezikhulumela lokho kungahle bese kusiza umbuso ukuthi athi yakhuluma kanti useyifaka kumakhamandela. Where the evidence of the state witness implicating the accused of such profanity that cannot simply rely upon, and there is accordingly no credible evidence on record that which a court acting carefully may review an application for discharge. Ikelelo lohloniphekile uma sebebhekeneke uDivale ebhekene nombuso ekhasini lamakhulu amabili nane ikubeka caca ijaji ehloniphekile ukuthi uma kuwukuthi sebeke ubufakazi bathi masebeka ubufakazi mabuqede ukubekwa lobo bufakazi bese inkundla icubungula ibheke ithole ukuthi kulobo bufakazi ngempela isicubungulile angeke ikwazi ukuthi yona bese umuntu imininda noma imimbole inecala kufanele imkhiphe phambili nayo njengoba lokho esuke nayicelile. Having considered the evidential material presented by the state, the arguments and submissions made by the parties, it is my determination that it cannot be said that the state has failed to establish the case that Ithi-ke inkantolo-ke isibubuke bonke ubufakazi yabulalela angeke ivume ukuthi umbuso uhlulekile ukunikeza ubufakazi obuqanda ikhanda phambi kwale nkantolo. my order is therefore the following. It's order that the application in terms of section 1 and 2 is approved or denied, and there is no order in regard to count number 3 as there were no submissions made. So basically there was no answer. Ithi-ke le nkantolo-ke kuleli cala lokuqala nelesibili abecelwe ukuthi akhishwe phambili ithi yenqaba ukuthi imkhiphe phambili kuleli lesithathu ngoba azange kusho lutho kunikezwe kuyamandla ayisho lutho kulokho.
Thank you, Your Worship. A music indication what date is available, as I do believe that this court is busy with a part where a witness is involved from Zimbabwe and the court is still busy with evidence. If we can get indication from my learned colleague what dates are suitable, Your Worship. Is the week of the 12th, Your Worship, to the 16th of June available? Or is it public holiday, sorry, Your Worship? 19th, 20, 21? I'll be guided by my learned colleague, Your Worship. My dad is relatively flexible. 19 is not rejected. We can see 27 and 20. Worship, we were going to July and Your Worship, because unfortunately, I also have trials at the end of June. The last week of June, I've got 45. I'm available right up to the 11th of July. 5 and 6. 5 and 6 July, Your Worship. Okay. That's perfect, Your Worship. Can I take in practice my in July? Right. Thank you, Worship. Salama. I take this postponed to the 5th of July, it's no problem about me. Make further hearing. Outcome alien won't attend, it's not for 8:30 in the morning. Otherwise, they can be cancelled. The 6th of July is exactly I'm on the 5th. See that we move on the 6th of July. Wena mfuma macingwane licala lakho ke namhlanje liyahlehla lizawungena mhlazana zinhlanu noma zisithupha kusho ukuthi ilanga lemhla zisithupha uNtulikazi ukuthi uma singaqedanga uma zinhlanu kuhle lokhu ninabesilungu ngichazele ukuze nazi inqubo yasenkantolo uma kunje kuyabe sehlehla icala kumele wakhe akwazi alungise ukuthi ngiqhubeka kanjani akuvele nje ukuthi uma ngabe inkantolo inqaba bese kuthiwa hayi akwenziwe ngalendlela kunendlela esilandelayo nemigomo yasenkantolo mina ke besilo ngicela sihloniphane singobanga umsindo uma sesiphumile siphume nje kahle ngoba inkantolo isahleli nina besilo Let's continue there.
iyakuqakela enkantolo sukumanike enkantolo. All right, in court, assume so. Kata bimbopingani mamoya bosho. Oni lesisha lapho. Hayi suka impetho le. Swamso kwanyamana noma uthathe usuke Hayi sekani. Hawu. Sabiwe lezinto lezi. Hawu. Asabisa nana. Ayo. Ngiyabonga.